Baba. Yebo futhi. Kunjani? Oh, le futhi. Injabulo nje ngaphezulu. Wazi nokuchaza lento. Tathi semsebenzini? Ngikazi ukuthi. Yo, Wenzani uyapheka? uyapheka cabanga. Nangoda bakoda lapha elokhwaneni ekhoneni. Waze ngathi ngayihalela. Awu. Mina ngikhuliswe ngumfowethu. Engikhulisa ngemfudumalo yothando. Yazi, ungaze ufunge nje ukuthi bengikhuliswa abazali bami bobabili. Bese kuzoba isithandwa sami uXolani. Eish, uXolani ave ngemuhle emphakathini ngezenzo zakhe. Kodwa ke mina nje ngiyamthanda futhi nje bathi nothanda liboni. Ngifisa nje mina uXolani abe yingcenye yempilo yami, abe ukuphila kwami. Lapho ngazi kahle kamhlophe ukuthi nje umfowethu ubhuti wami ngeke azamamukela njengosibari wakhe. Ngithi ke nje bukela umkhondo desifike ku YouTube Shame D Entertainment. Injalo nje. Lapho nje bami siyakhuluma. Xolani mina ngikhulele. Uthini kumina? Angosi. Ngicela ungiphindele. Xolani ngizwile ngithi ngiyithwele. Awusukuma lokho. Lalela. Ngahla madoda, ngahla mina. Mfowethu. Asima manje ngizwayo. Samba umethelo esikhotheni wena. Kodwa bhuti nawe uyazi ukuthi uthanda lo. La. Zomela ukhiphe la msiba lawa. Ini? Ngeke uzubone lokho. Ngeke ngize ngibulale mina. Hey wena mana kunangani la? Yiduli leli. Mfowethu. Ungiphoqelanga dadewethu. Songaze umethelo esikhotheni nje. Ngiyaxolisa. Lalela zomela ukhiphe lo dodi. Manje? Kwenza kanjani? Isibona kwa kufolana nokwedla kwengane manje. Uzomlanja kanjani baba? Xolisa bhuti. Ngifunga badla manje mhlomi ngingathuma lengithathe ngangine luthandvo lweliqiniso kodwa lomphila